Usethukuthele waganunwa wabo uphakela umthakathi ethola ama-security egadiswe izitolo zabokufika ngezibhamu ezingamathoyizi. Kanti isihlekise abaningi indoda yaseMpumalanga eyenze okungajwayelekile yasula kwi-EFF yayojoyina uKhongolose. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no-TK Zuma. Sanibonani. Usethukuthele waganunwa wabo uphakela umthakathi ethola ama-security egadiswe izitolo zabokufika ngezibhamu ezingamathoyizi. Lokhu kwenzeke namhlanje kwimashi ebiholwa uphakela umthakathi kanye neinsizwa zase-Ladysmith. Ngokujwayelekile-ke basuke behamba namaphoyisa bezama ukuveza ilaka labo ngaba kuleli ngokungemvume nabangenawo amaphepha okuba kuleli. Kwezinye-ke zezitolo bebehambela bebefike bavinjwe ama-security agade zona lezi zitolo zabokufika kodwa kungama-security abakuleli. Amanye-ke ama-security abephethe izibhamu okugcine kuphoqa ukuthi badedele amaphoyisa enze umsebenzi wawo ukubheka ukuthi lezi zibhamu kungabe zisemthethweni yini. Kulapho-ke kuvele khona ukuthi lezi zibhamu zingamathoyisi. Uthukuthele waganunwa wabo uphakela umthakathi ebaka hayi ngeke yazi ngihlezi ngichaza lento. Okokuqala ukuphatha isibhamu nje kukodwa nje ukuphatha isibhamu. Ngihlezi ngisho kulabo abajwayele ukuphatha izibhamu ibonakala ukuthi isibhamu esibonakalayo ngeke size sidubule. Ngoba umuntu uku-attacker esazi vele ukuthi kushuthi wena uyingozi ngoba uphethe isibhamu. So ukushaqala ungakanyakazi ngisho ukunyakaza akadingi nokuthi uzuthi nxa labantu nje abahamba bephethe izibhamu obala, right? Angikho ke lapho. How much more ke ucelwa umuntu athi woza uzo protector noma uzovikela ibhizinisi lakhe ekunika isibhamu esiyithoyizi uvume nawe siphukuphuku. Ugada iproperty yomuntu umgadela ama-millions lo muntu lo ugada ama-investment akhe uwagada ngethoyizi akunika ithoyizi uvume nawe akunika imali uvume nawe umgadela impilo yakhe ngethoyizi. Hawu ngeke mazayiza yasibhedlela madoda akithi ngeke wazi ukuthi ngakukude ngempela umhla 30 manje. Ayikho indlela esingenza ngayo mhlawumbe ukuthi ha? Oh. Xolise nantu udaba. Ungavimba kanje okungangenzenze nje. Ungasijwayeli kabe nambe niphathana namasimbe ezibhamu zemkokotelo la. Ngoba nizobulalisa abantu. Khona manje kuba abantu ke bawahloniphanga amaphoyisa bangenile lapha. Ubuzokwenzani ngalento lena? Ngicela ukunixoxela bafowethu. Baphethe amathoyizi ezibhamu. Niyayibona ingozi. Akeniyeke ukuhleka lokho. Akeniyeke ukuhleka lokho. Njengoba benza lento abayenzayo benesabisa nje. Ukube nivele nathukuthela ngigijima nayo ngena la. Lesi sitolo ngabe sesiyazi. Isihlekise abaningi indoda yaseMpumalanga eyenze okungajwayelekile yasula kwi-EFF yayojoyina uKhongolose. Le ndoda ogama layo lingubandi shongo ubandile. Le ndoda ogama layo lingubandi wakashongwe kuthiwa ibivele ikuKhongolose kodwa kwathi uma ibona ibhodwe eliconsayo kwi-EFF yasishiya uKhongolose ehamba yayojoyina i-EFF. Ithe noma isibona ukuthi uMalema naye usezenzele kwakhe akasalicontsi kahle ibhodwe nesobho akasalidedeli kahle yasimshiya futhi uMalema yahamba yayojoyina futhi uKhongolose. uKhongolose ke ngoba vele uyilento yiyona engazazi ukuthi ifunani yaphinde yamamukela futhi khona kunjalo. Uyazi ukuthi into engihlekisa kakhulu uyazi ukuthi isizathu yilalela uthi isizathu sokuthi ashiye futhi abuyele eKhongolose uthi uthe uMalema ama-policies e-EFF ayafana nse nama-policies e-ANC. So wabona ukuthi awukusizani kanti ke hawu kodwa ngeke. Ubaba kabani le yansizwa ngeke. Usuka kwi-relationship. Yabona intombi lalela. Yabona intombi ayikwali ngoba isifuna ukoqoma omunye. Uma yenza njalo kusuke kunento esukuyilandela lapho kusho ukuthi isukuyilandela ibhodwe eliconsayo. Wena nje usoke kule relationship ugxumela kule mangalungi kule ugxumela kule uphela ilokhuzana ubundindwa lobo umsebenzi nje wobundindwa lobo ubundindwa nje lobo ha oh Xolise nantu udaba izathu lesicela sithi kungcono ukubuyela ekhaya ukuthi uma ngabe nani kune podcast libe ikhona la president we-EFF bekakhuluma khona athi ema-policies e-EFF ne-ANC ayafana. It's just that la EFF it's a radical version of the policies of the ANC. Zonke insuku sihlangana nempica abadala nansi ke namhlanje impica aba old.
Sila bafowethu. Hayi niyazi kunje. Namhlanje kunje bafowethu. Bathi fashion expression siyazi express abafethu. Best expressions you can get la eMzansi. Amajita it's one of one pieces there. You know what I'm saying, son? I've been wearing this t-shirt like 300 years, so you know what I'm saying? I've been having it like 300 years ago and I'm still alive, you know what I'm saying? Never dies, man. You know what I'm saying, son? Ake mbukeli esizibambe lapho ke zamanje uphinde uhlangabeze futhi kwezilandelayo ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News seziyatholakala ku YouTube zizinde zimnandi futhi zihlabahlosile ngena kule link ekwibhayo ugijima uyosubscribe ukuze uzithole njalo qala futhi uzithole zishisa izindaba ze-SA News zichemile futhi zithatha uhlangothi